Hello everyone, welcome to Bambatha Kabancoza TV. I'm here to update you of what was happening kuSibongile and Dlamini's izolo ngomhla ka-7 January 2025. Abasizi bakaDlamini bahlele etafuleni bayazixoxela kungena owenzeni acela ukukhuluma noNelly ebese bayaphuma uMamVini noThulisile asale asho kuwenzeni ukuthi usecabange kahle angeke esabatshela abazali bakhe njengoba abamba uNelly noMkhize nje. Wajabula bakithi uNelly wase washo uwenzeni ukuthi kodwa if naye esenkingeni uzobe eseyamsiza. Wavuma Nkosi yami uNelly ingekho into angayisho. Kwase kwaba idili yabo ukuzovakashela uVuma nebala amfice eziphuzela itiye ebese efike eyambuza ukuthi yini ayizwayo ngapha eJobes funeral. Ambuze uVuma ukuthi uzweni ebese yasho ukuthi uzwe ubhuti wenduna ethi ithe induna ibone imbali lapha emagcekeni akombambo. Wabe esebuza ukuthi akafuni yini abe yingxenye yamalobolo. Washo uVuma ukuthi bakithi le ndaba yena usayidlela amathambo engqondo. Wadinwa uKhuzwayo wagana unwabu waze wambuza ukuthi yini inkinga yakhe. Washo ukuthi yena izingane zakhe ziza kuqala kunakho konke, kumele acabange ngazo kukho konke. uKhuzwayo wathi akayekele ukuba stubborn uVuma khona uSibongile ezokhohlwa ukwenzo, esho khona ukuthi amaphupho abo azofezeka lana. UNofundo uze kaDlamini ufice uPhetheni uhlezi sitting room asho ukuthi bezobheka uBoy bakithi. Amtshela uPhetheni ukuthi usegunjini lakhe futhi uyabonga ukuthi usheshe wambuyisa khona ezokwazi ukumlungisela izinto zesikole. Kuthe kusonjalo waqhamuka ukugcina kanti uNofundo useyahamba. Washo khona ukuthi kuyajabulisa ukubabona be-right kanjena. Wacela ukubuza ugcina ukuthi yini eshintshe inhliziyo yakhe. Washo uPhetheni ukuthi usekhathele ukulwa futhi njengoba kuqala unyaka omusha u-right nje ngey'nkinga. uKhuzwayo kaSamuke uyasho ukuthi kade ngimfuna efonini uKhuzwayo akhale ngefoni ukuthi isiyabheda kumele athole entsha. Bese eyasho uSamuke ukuthi unenkinga kaMpompi uyavuza futhi angakukholwa lokho uKhuzwayo ngoba usanda kuwulungisa futhi akukho angakushintshanga ukuze ube right. Aze abuzisise uKhuzwayo ukuthi ngabe kungoPompi ngempela noma kungendoda engakwazi ukuvala umlomo wayo. Ahleke kancane uSamuke athi uKhuzwayo angahleki, hhayi asho uSamuke ukuthi kungoPompi kanti uyamrekhoda ngalana. UVelaphi ubuza uVuma ukuthi ibizothini induna kuyena. Athi uVuma kusona isikhathi esikahlele sokukhuluma abayiyeke kanjalo. Ancenge bakithi uVelaphi ebuza ukuthi induna ifunani lapho uNtombo usegqokuse kwamakoti ngeke umthinti. Kuze kuphendule uSibongile ukuthi uVelaphi akaboni yini ukuthi baba wakhe akafuni ukukhuluma ngalento, aze asukume ahambe uVuma. uSamuke ufonela uPhetheni ubonga ukumamukela kwakhe engamuxoshi ngesikhathi efike ezoxolisa. Wathi lokho kusho lukhulu. Wathi nje uPhetheni ubengeke amxoshe ngoba bezoxolisa. Washo nje ukuthi lokho kusho lukhulu kuyena, esho nokusho ukuthi esikhathini samanje abasekho abangani beqiniso. Waze washo nokuthi njengoba bekhuluma kanjena uzuzwa umoya wakhe ukhululekile bakithi. uVuma ubuza uSibongile ngekusasa lakhe. Asho uSibongile ukuthi ufuna ukuqeda isikole kuqala, asho khona ukuthi iyona nto ebalulekile. Ebese embuza ngomshado ukuthi ukacabange nje ngawo. Asho uSibongile ukuthi ya uyacabanga ngawo kodwa ufuna kwenzeka if esezimele, ufuna naye izwi lwakhe lizwakale. Wajabula bakithi uVuma ezwa izindaba ezimnandi kangaka. uSamuke uyachela bakithi lapho enza khona imali uxoshe ubumnyama obulethwe kuye nakule ndawo asebenzela kuyona, nalabo abangamfiseli okuhle bengaphumeleli, izikhali ezibekelwe yena zingaphumeleli. Ngiyabamba lana, ungakhohlwa ukucindezela i-notification bell nokusubscribe noma ushiye umbono wakho. Bye.